uNkulunkulu akakulonda uphile uphushe uphumule phasi down lo uyechaza amaphupho namba-ke isenza ngokuyimemba noma uyanikela kwi-channel kuphela. Siyacela ukuthi-ke ngoba ufuna ukuyisensela inamba phela yiba umuntu oyimemba noma unikelayo awungu-WhatsApp fona from 9 to 5 kuphela, Monday to Friday kuphela. Conscious zincube okuphupha unezilonda esitheni sangasese akabingelela kaceli kuwumkhuba omubi, kuyi-habit embi ukufuna ukusizwa umuntu olungafuna ukubingelela nokucela. 1, uphupha unezilonda esitheni sangasese. Isiso sangasese is a private part. It could be a vagina or a penis. Isitho sangasese yileso. So 1, ngokujwayelekile uma uphupha unezilonda kuwuphawu olubi uma zisesithweni sangasese, ngoba lokhu kusho ukuthi-ke kungenzeka uyaqasheliswa ngesichitho sangaphansi okumele sisukumele usilaphe. Abanye bangaphupa benezilonda la esithweni sangasese ngoba kukhomba lesi sichitho kulo muntu simbambe kuphi noma sikuphi lesi sichitho, sizinze kuphi. 2, kuyenzeka uma uphupha kunezilonda kube uphawu olubi uma zisesithweni sangasese. Lokhu kungabe kwenza ukuthi-ke kungenzeka ukhombisa ukuthi kunesichitho okukanye isifo ozosithola noma osithole ngokwenza ucansi. Ngiyabona? So omunye umuntu kube kuvela lesi sichitho usithole ngocansi noma isifo lesi uzosithola ngocansi if uyintseseza. Sifuna aqale lo muntu aqikelele ukuthi ulala nobani ngoba lowo muntu olala ngeze uthole lesi sichitho noma uthole isifo. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha unezilonda uphawu uma zisesithweni sangasese. Lokho ngasho ukuthi kungenzeka uzothelwa ihlazo likululaze futhi uhlambalaze ngenxa yokuvela komlando wakho ongcolile noma umlando wakho omubi wesikhathi sendulo. Omunye umuntu uthothi kunento eyihlazo ezomthela ngokuvela komlando omubi. Ngenzeka uke waba sebudlelwane nomunye umuntu ozothi uma kuvela ubudlelwane bakho nalowo muntu loyo lento ikuhlambalaze kululaze so